labe bhalwe kwi-CD or-EP ukuthi dlala umkhoshosho owetshena abantu khona osaka wadlalela. Ya mfowethu kwabanye bebeveza yabona. Abanye bebekubhala kuma CD. Yabona bebhala kuma CD kodwa ubani sifunele waveza wenza into enhle. Ubani nje wakuveza. Inkinga naye lo ngathi ngiyamkhumbula mhlawumbe wakuveza lokho. Wakuveza hamba washintshwa sethu usayidlalela yabona. Ubani lo? Yabona. Ngikalekise nje njengaye lo mfolo kade ngimchaza ngithi siye sasebenza naye kakhulu yabo bayamazi abantu lo mfana lo wentshebe yambona. So lo ayibo sonke sinetshebe. Hayi umfowethu khona lo omunye nje uthi mayicula lo ekhalisa kwentombazane kakhulu yambona mfowethu. Khaya nje ekhaya ngathi ukhale weni omjita ke lo kakhulukazi ngike ngasebenza kakhulu nalo mfowethu bebhala kuma CD ngaphandle senza uma labatheka senza ingoma nje bebhala ngaphandle ukuthi hayi esiginqi nomkhosha. Okuba inkinga mase ifike ezibongweni phela lana umuntu engabe sacacisa ukuthi hayi ngoba nizwa nje umkhosho ebegcina ngokubhala nakhona kuma CD yabona. Wena ufuna beze bekusho nasezibongweni. Kubalekile mfowethu ngoba